Sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu lusha lezokusakaza iDTT lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokusokhela naze ezinohlonze emini nje. Ukenela uthelezi akabanga ne-interest kuma suspect waba ne-interest ekungozeni kakhulu ngoba umndeni wakhumalo. Lihlehliselwe umsombuluko zayi icala lokubulawa kaSenzo Meyi wenkantolo ephakeme ehlele ePitoli ukuze kunikezwe abameli babasolwa ithuba lokucubungula isitatimende esifungelwe sikafakazi olandelayo ozobizwa umbuso. We have launched a manhunt already at the police. Our team that is with trio crimes is already on the ground to try and find suspects. Amaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal asephume umkhankaso wokuthungatha abasola abadune imoto ethwala imali kwaMashe enyakatho yeTheku. Namhlanje kuseni abasola ke bakhale bemuka nesamba semali esingadalulwanga. Lihlehliselwe umsombuluko esibheke kuwo icala lokubulawa kaSenzo Meyi enkantolo ephakeme ehlele ePitoli. Ijaji uRatha Mkhwatlengo linqume ukuhlehlisa leli cala ukunika abameli babasolwa ithuba lokucubungula isitatimende esifungelwe sikafakazi olandelayo ozobizwa umbuso. Ngaphambi kwalokho advocate uZandile Mshololo omele umsolwa wesihlanu uphothule ukupheka ngembuzo Constable Sizwe Zungu owabe enabasolwa ngosuku okwasocongwa ngabo ngaloke uMeyi ngo-2014. Ngesikhathi ummeli womsolwa wesihlanu advocate uZandile Mshololo esephosa imbuzo yokugcina kuConstable uSizwe Zungu ubegxile engxoxweni abanayo nomunye wabaphenyi kuleli cala uKennel Ubuthelezi. Malungana nalengxoxo Constable uZungu ubalule ukuthi akazange amhlinzeke uKennel Buthelezi ngolwazi olugcwele malungana nokubandakanyeka kwabasolwa ekubulaweni kaSenzo Meyiwa kwazise wabefuna ukwazi nje ngobudlelwano bakhe nomndeni wakwaKhumalo lapho okwabulawela khona uMeyiwa. uKennel Buthelezi akabanga ne-interest kuma suspect waba ne-interest ekungozeni kakhulu ngoba umndeni wakwaKhumalo. Uthi-ke ngaleyo ndlela wagcina engamazisanga nokuthi abasolwa babeshintshisana ngesibhamu ngobusuku okwasocungwa ngabo uMeyiwa. Did not tell him that regarding this matter we had seen people exchanging firearms. Angimtshelanga ngoba akangibuzanga futhi wayengena interest kukho wayini interest in wakwaKhumalo. uConstable uZungu uphinde waqinisekisa enkantolo ukuthi umsolwa wesihlanu wabe khona eFosloras ngezinsuku okwabulawa ngazo Meyiwa. Nesiqiniseko sokuthi wayekhona ehostela ngambona yini. Uma ngibuza ngibengithi ngibuza ngalesithombe ukuthi ngo5:30 wayengekho noma George Gore. Kodwa mina ngambona eli futhi ngambona nalate. Nakuba ke uConstable uZungu ephothulile ukwethula ubufakazi ummeli womsolwa wesihlanu nommeli womsolwa wesithathu bacele enkantolo ukuthi iphinde imbuyise lofakazi kwazise kukhona abasafisa aphendule kukho malungana nobufakazi bakhe. Ngomsombuluko kulindeleke ukuthi umbuso ubize ufakazi omusha kuleli cala. Ikhomishana ezabehluleli Judicial Service Commission ithathe isinqumo sokuphakamisa amajaji amabili kuphela kwamanje okuzofanele avale izikhala ezingenamuntu enkantolo yokwedlulisela amacala eBloemfontein. Njengamanje kunekhala ezine zamajaji ezivulekile eSupreme Court of Appeal. Amajaji amabili okuyiwona aphakanyiswe ikhomishana yabehluleli njengokuyiwona okufanele avale izikhala ezikhona njengamanje enkantolo yokwedlulisela amacala emva kwehlelo lwenhlelo khono ebiqhubeka. After the interviews, the JSC has resolved to advise the President to appoint the following candidates: Judge Katri Setilwane, Judge A.M. Kwele, and the other two positions, they were not filled, they will be re-advertised. Isigcawu sezamacala iSupreme Court of Appeal siwumgogodlo omkhulu wezinkantolo ezweni ngenxa yomsebenzi wazo semqoka nangokuyinqumo zomthetho. It is the second highest court after the Constitutional Court. A lot of the appeals actually end up at the Supreme Court of Appeal. So the judges that you need for that court are those who have a lot of experience in the judiciary, have a proven track record, and so they would have a number of reported judgments which have had an impact on the law, because ultimately the judgments of the Supreme Court of Appeal have to give guidance to the other high courts. Ikhomishana yezamajaji inqume ukuthi awekho amagama azophakanyiselwa kwengamela inkantolo yezokhetho.
nokuchaza ukuthi isigcawu samacala ahlobene nezokhetho ngonyaka ozayo sizobe siyintekenteke. Inhlolokhono yamanye amajaji iyaqhubeka namhlanje. Inhlangano Jacob Zuma Foundation ithi lo wabe umongameli wezwe Jacob Zuma usenikele enkantolo ephakeme yaseGauteng ePitoli ngenhloso yokuthi kuhoxiswe ukuqoka kwenhloko yamajaji uRaymond Zondo kulesikhundla njengoba ethi ukuqoka kwakhe kuphambene nomthethosisekelo futhi kufanele kubukezwe. Ngombasa ngonyaka odlule umongameli wezwe uCyril Ramaphosa waqoka ijaji uRaymond Zondo njengenhloko yamajaji kulandela izingxoxo nekhomishani yamajaji iJSC kanjalo ke iJSC yaphakamiso wabe ngumongameli wamajaji wenkantolo yokwedluliswa kwamacala uMandisa Maya esikhundleni sokuba inhloko yamajaji. Lesinqomo ke nokho asimbophezelanga umongameli wezwe ukuthi athathe isinqumo sakhe njengoba ngokuhamba kwesikhathi wagcina ngokuqoka uMandisa Maya njengephini lenhloko yamajaji. uRamaphosa ufake isaziso sokuphikisa isicelo saloyo wabe ngumongameli sokuhoxiswa ukumenyezelwa kokuqoka kukaZondo nokuthi kuthathwe njengokuphambene nomthethosisekelo. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal asephume umkhankaso wokuthungatha ababandakanyeka kusigameko sokubanjwa kwemoto ethwala imali kwaMashu enyakatho yeTheku namhlanje kuseni. Abasolo abakhale bemuka nesamba semali esingadalulwanga. KwaMashu lapho kube khona imoto ebanjwa inkunzi ekseni namuhla amaphoyisa athi kulimale abantu abathathu nabazanywe ukuthi baphuthunyiswe ngasezibhedlela kodwa kuthiwa amadoda bekade ehamba ngeimoto ezimbili ahlasele imoto bekade ithwele imali lapha emgwaqweni umalandela lapha KwaMashu ephoqeleke ukuthi umgwaqo uvalwe kusukela lapha ekhoneni lika Queen Nandi Drive ukuya khona estation sakwaMashu ngenxa yokuthi amaphoyisa abesezama ukuthi athole ukuthi kwenzakalani. Ngizozama ukuthi phume esithombeni ukuze sikwazi ukuthi simbonise imoto ebeyithwala imali ibanjwe inkunzi lapha kule ndawo nekuthiwa abantu babaleke nemali engakadalulwa ke ukuthi ingimalini kanti amaphoyisa esifundazweni saKwaZulu-Natal eseqale uphenyo lokuthi abheke ukuthi ke ngabe awubani lababenze lokhu noma ukuthi azama ukubheka ukuthi ke angakwazi ukuthi awatholele amadoda njengoba esitshena ukuthi asezithendeni zawo amadoda lawa antshontshe imali esukela namhlanje kanti sokhumbula ukuthi esigamekweni esifanayo izolo kwenzeke into efanayo lapha endaweni yasefolweni nakhona kubanjwe khona imoto yemali kodwa ke kwanakhona kwashona umuntu oyedwa kwathi omunye walimala waphuthunyiswa esibhedlela namanje amaphoyisa athi asanphinda futhi abheke ukuthi ngabe lo mkhuba ozama ukuthi uvele lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal noma lapha eThekwini njengoba emahoreni angu-24 adlule kuvele ukuthi sekubanjwe imoto ezimbili zemali bathi lokho kuyakhathaza kakhulu esifundazweni nokuthi ke basezithendeni zalabo abenzi bobubi. Asibuyisele izitambo kweni studio. Iqembu ANC lithi liyavuma ukuthi ukubusa ngokubambisana kuleli into entsha. Iqembu lithi ukubusa ngokubambisana kwesinye isikhathi kunokungaboni ngasolinye. Leli qembu likusho lokhu ngesikhathi libambe isithangami nabezindaba ngokuphumelekela emhlanganweni ababe nawo ke ngimphumela emhlangano ababe nawo esigungu esiphezulu seqembu esifundazweni. Unobhala we-ANC Gauteng uThembinkosi Ncinza utshele abezindaba ukuthi kunamazwe asebuse ngokubambisana iminyaka engaphezulu kwama-50 kodwa athi namanje asaba nezinkinga. Uthi ukubusa ngokubambisana uma kungasebenzi kufanele kubhekwane nakho. We have noted what has been happening not only in Ekurhuleni but in one or two other municipalities. We'll engage and we'll continue to engage not only with EFF, with other coalition partners, because there are a number of coalition partners that are involved in this process. Anything that does not speak to our people and their services, we have a problem with. And that's why we went to this coalition, because we knew that the DA coalition was excluding our people. Usihlalo ANC Gauteng uPanyaza Lesufi uthi inkinga yamanzi iyo ekhathaza kakhulu kulesifundazwe. You are quite aware that in our province there are serious water shortages across our regions. We've met with the Minister of Water as the ANC and expressed our limitations and challenges about this matter. On the basis of that engagement now, and we've seen with speed to fix the areas where there are challenges of water. We have been briefed by our agricultural department because Gauteng is hard hit, and that's the reason why you see even eggs trending. Our team is dealing with this matter, and we are hopeful that we will be in a position, obviously with the assistance of national government,
Be in a position to resolve this urgent matter so that we don't have challenges of chicken, nor challenges of eggs. Kube wathi ubugebengu nabo into ekhathazayo kakhulu kodwa bazama ngakuzonke izindlela kuba babhekane nabo. Mbukeli sithatha iqhwe etolo kanti masibuya sokuphathela udaba luthi I don't even know where to start. As I'm here to fill the fuel and I'm going home. I'm so frustrated. Abathengi bakuleli bazoqhubeka nokuba ke ngaphansi kwenkulu ingcindezi ngakwezezimali ngemva kokwenyuka kwentengo yopetrol no diesel namhlanje. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi lihlehliselwe umsombuluko zayo icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ehlele ePitoli ukuze kunikezwe abameli babasolwa ithuba lokucubungula isitatimende esifungelwe sikafakazi umbuso. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Umnyango wezemfundo ezisekelo uthi usuqale ucwaningo lokubhekisisa indlela yokuziphatha engaqondakali kubafundi ezikoleni. Ungqongqoshe lomnyango enje Mutheha uthi bazosebenzisana nabazali, ongoti kanye nezinye inhlaka ukuthola ukuthi kungani labafundi beziphatha kanjena. Izingqinamba abafundi ababhekene nazo ziziveza ngendlela abaziphatha ngayo esikoleni. Abanye babo bagcina sebeba nodlame kwabanye abafundi. Yize lokhu kungekho kusha kodwa sekuyakhathaza njengoba nezinga lokuzibulala kwabafundi liya ngokunyuka. We are commissioning also a study to make sure that we are not working on what we think is happening. There might be something deeper than just the difficulties in communities, the usual youth delinquency, or the ongoing social decadence. So we want to be very sure. That's why we're working with experts to be able to really understand fully what is happening whilst continuing with the programs that we believe have to happen. But it is a concerning issue. Abazali bakhathazekile ngokuphepha kwezingane zabo. Ngicabanga ukuthi bafuna nje ukufundisa izingane zethu izidakamizwa kanti lokhu kuyasikhathaza kakhulu njengabazali. Ongoti bezengqondo beluleka abantu ukuthi befune usizo. Don't know why then our governors, our rulers will remove the very same thing, that was core of their founding principles, which is prayer. And for me, and for us, it's a concern. Bring back the anthem as it was. Mutheha uthi lolu cwaningo luzosiza ekutholeni umsuka wezinkinga ezibhekene nabafundi ezenza baziphathe ngalendlela. Umengameli wakuleli Cyril Ramaphosa uyena ozobe ezihola phambili njengoba kuzobe kwethulwa isigungu esisolawula ukusebenza kwemngcele iBorder Management Authority kusasa eMusina eLimpopo. Inhloso yokusungulwa ngokusemthethweni kwesigungu esisolawula ukusebenza kwemngcele ukuthi ivikeleke imngcele lakuleli nokusebenza kwayo imngcele kubelula. Owengamelela kuleli uCyril Ramaphosa uzosethula ngokusemthethweni lesisigungu eMusina okuyindawo enomngcele iBedbridge okungumngcele osetshenziswa kakhulu. The launch of the BMA follows its formal establishment and assumption of its status as a Schedule 3A public entity on the 1st of April 2023. The establishment of the BMA means South Africa now has an integrated border management platform with a single command and control with which to support the attainment of secure borders. Ngcele yakuleli sibekwa amabali isikhathi eside njengoba nje kunengqinamba zongena kwabantu kuleli bebe bengenawo amaphepha abagunyazayo unyaka nonyaka emngceleni Bedbridge kungena inkulungwane zabantu ngendlela engekho emthethweni. The Border Management Authority, which will now deal with the borders and resolve most of these issues. We believe that is the key, Chairperson. Because as I go on presenting, you realize that Home Affairs is not just folding its arms. It does deport people, and it's a very painful exercise. We don't want to be doing that to human beings, but we do. But it doesn't help.
because of the lack of border management authority. Umengameli kanye nekomiti elizobhekela isigungu esisolawula ukusebenza kwemngcele balindeleke ukuba bahambele umngcele iBait Bridge. Kusokongezwa isibalo samaphoyisa eGugulethu eCape Flats eKapa ngemva kokuthi kube negameko embili ezishaqisayo zokudubulana nokushona kuzo abantu abayishumi. Amaphoyisa athi athungatha abasolwa abathathu abathinteka ekudutshulweni kwenqwaba yabantu ngemoto ngesivinini eGugulethu ngomgqibelo ebusuku. Lokhu kufaka phakathi nokubulawa kwephoyisa uLindela Mhaqisa. Amaphoyisa asezithendeni zabasolwa abayisikhombisa ababandakanyeka ekudutshulweni kwabalisa abahlanu kule ndawo. A decision has been made to saturate the area with different disciplines of SABC combat units operating within the Gugulethu areas and beyond. These operations will be extended to the Cape Flats, guided by crime pattern analysis, to enable communities to live a peaceful life thereafter. We also believe a change in the management of Gugulethu Police Station and General Police Precincts will go a long way in stabilizing the area. Yize lezi igameko zenzeke ngendlela efanayo kodwa asikho isiqiniseko sokuthi zihlobene. Amaphoyisa athi uphenyo lwawo yilo oluzohlonza lokho. Maybe as we move with our investigation we reveal that if there was a hit to anyone or was a mistake of identity, we're not sure. Ithimba labaphenyi elilwisana nobugebengu lisaphenya ngesinye isigameko esenzeka eRavensmead ngomsombuluko nala kushone khona abesilisa abathathu. Izakhamuzi zaseNaledi Soweto zifuna ukuxoshwa bokufika abanezitolo kuleli kulandela ukudlula emhlabeni kweingane ezimbili okusolakala ukuthi zithenga amakhekhe asephelelwe isikhathi kwesinye sezitolo kulomphakathi. Izakhamuzi zithukuthele izigane unwabo ngesikhathi izibona umnikazi wesitolo efuna ukungena esitolo asebenze. Kusolakala ukuthi umnikazi wesitolo uthuthe izimpahla ebusuku ngoba ebalekisa ubufakazi. How can you say it's a scene of crime? Already they've tampered with the evidence. How are they going to get the evidence? We're not fools. There's no way in the world where they say a place is a scene of crime, then you can intervene and do as you please. Izakhamuzi zithembise ngokuthi ngeke zitape impahla yakhe kodwa zifuna kugcina ubufakazi futhi zifuna ukuxoshwe bonke abokufika banezitolo. Abahambe lesi isikhathi sokuthi kuvalwe zonke izitolo zabokufika ngeke phela silahlekelwe izingane zethu ngenxa yabo. Imindeni emibili yezisulu namanje isakhongathekile emva kwalesigameko. The committee and Zikali family, they are definitely in great sadness, and they just can't cope because of we can't even have anyone from the family to speak for themselves. Amaphoyisa sevule icala kodwa imbangela yokushona kwezingane ezimbili bingakaziwa njengoba kusalindwe imiphumela yokuhlolwa kwezidumbu. Ibhodi le-SABC likholelwa ukuthi uma kwenzeka kuphasiswa ngokusheshsha umthetho sivivinyo ozolawula ngqo umsakazelo umphakathi inkinga yemali ye-SABC izophela. Uyilwayo oza kulawula iSABC anganefuthe elincedisayo kwimeko yezimali zelijelo losasazo ngokuba kwangoku imali ekhutshwa ngurhulumente ukuxhasa elijelo incinci kwaye kukho amakhwelo okuba le mali inyuswe ukuze elijelo losasazo lifikelele mbombo zone zeli lizwe. The government currently funds 3%, about 3% of the SABC's budget. That percentage needs to increase for the SABC to be able to, to survive. Abantu abangahlawuleli i-TV license bame pha kumyinge wama-90 ekhulwini. Ibhodi yelijelo icelele ipalamente kule nyanga iphelileyo ukuba ingabhenela kurhulumente icela enye inkxaso-mali. If that bill doesn't get processed on time, we may find ourselves in a situation where the discussion around a bailout is inevitable.
It's important to make that particular fact because so long as the funding model question is not resolved and where we're seated, the SABC bill is the immediate, avenue to address that funding model question. Umsekelo wale ngxaki yezimali ubonakale nakwisigqibo se-SABC sokungakwazi ukuthenga amalungelo okushicilela indebe yehlabathi yeqakamba yakulo nyaka. Kwaye kuba le ngxaki isaqhubekeka, nomsebenzi weli jelo wokushicelela unyulo kazwe kawuzayo lungachaphazeleka. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Bazosifaka sigamanxa isandla ephaketheni abashayeli beimoto kusukela namhlanje njengoba umnyango wezamandla namagugu ambiwayo unyuse zombili inhlobo zopetrol nodiesel namhlanje. Phakathi namabili intengo yopetrol, udiesel kanye noparaffin iphinde beqagulwa osomnotho. Lokhu kuholele ekutheni abashayeli bezimoto bathutheleke emagaraji beyogcwalisa izimoto zabo. This is happening now every month end in the beginning of having our fuel price increases. It was just extremely busy. We had to beef up staff because the guys just needed to ensure that we are pushing. Ukwenyuka kwentengo yopetrol kushayeli bezimoto njengoba kufanele basifake sigamanxe ephaketheni. I'm here so frustrated. Like with 700 rand and we'll come up about 300 rand, but now it is very, very hard. 2 years ago we were 16 rand, now we're 25 rand. I have to budget every day, it affects my work. Akugcinike ngabashayeli bezimoto kwazise seziyanda nezigameko zokuthi abashayeli bebe upetroli emagaraji. We have seen a lot of what we call drive-offs. So where a customer would come in with a vehicle and they will ask us to fuel in for 100 rand or 150. And then just when we're about to take payment, the vehicle will just speed out of the service station. Kusenjalo umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi iCOSATU, iqembu iDA kanye nenhlangano yomphakathi iPhapi bachaze njengenhlekelele ebhekene nezwe ukwenyuka kwentengo yopetroli. Abathengisa emgwaqeni eThekwini namaphethelo babheka ukuhlomula uma leli dolobha selisingethe umdlalo wamanqamu womqhudelwano weMTN 8 ngomgqibelo. Lena inkundla ezemidlalo iMoses Mabhida emphelandaba la kufanele kube khona ozogoba uphondo phakathi kweMamelodi Sundowns neOrlando Pirates. Le nkundla izosingatha umqhudelwano womdlalo wamanqamu weMTN 8 ilungiselela ukusingatha abalandeli ababalela ku-60,000. Iphathimandla iqinisekisa abalandeli ngokuphepha nokuyigqaja ngokulethwa kwalomdlalo lapha eThekwini futhi siyazi ukuthi bebengaya kwezinye indawo kodwa baqome ukuthi beze kuthina ngesizathu sokuthi bayazi ukuthi asikaze sibaphoxe langaphambili nakuloku sizokwenza le final engathi okokuqala nga njengenkundla iMoses Mabhida siba nefinal efana neMTN 8. Abadayisi bathi balindele abalandeli abaningi okuzobenza bazuze likhulu ngalolu suku. Sizosinokujabula nokugqugquzeleka ngoba nathi bukanjena siyazi ukuthi makhona igame ezayo la eMabhida kuba khona isikutholayo. Badayisela ukudla hot dogs, izinkwa, cold drink kanjalo basizakala nabantu mabeza la. And then nathi sasizakala futhi ekhaya mabuphumile ayodayisa ubingani ihlezi ibhekile kuphela. Abalandeli bezemidlalo bazobe bephume ngobuningi babo kuzo zonke izinkalo zakuleli ukuzobuka zidlana imlala lapha. Sinethemba elikhulu kuRulani Mukwena. Season simbonile asiveza kahle. Uxwayiswa abalandeli ukuba bengathenga amathikithi angombombayi. Lo mdlalo uqala ngehora lesithupha ntambama ngomgqibelo. Eyindabeni ze-SABC ngikuvusi Khumalo eThekwini. Mbukeni umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.